Hehe, wengane zakwethu, hhayi ngene ikholwe-ke le. Wengane zakwethu, uSaliwa laphana umfo kaNdunakazi usephawulile ngomjolo kasisi wakhe ungudadewabo uNdoni laphana okuthiwa uzoyeka umculo ngenxa yokuthi useyijola nophakela umthakathi. So usewuvezile-ke naye umbono wakhe laphana uSaliwa umfo kaNdunakazi. Ubhalile laphana ephejini lakhe laka-Facebook wathi qaphu qaphu ngokuphakela uWish nendoni yewater. Uthi thina siyimpangeni asinawo amandla okukhethela odadewethu imijolwana yabo, nabo bengaqoma beze bequleke. Inkinga iqale sethi uzoyeka umculo ngenxa yomjolo sibe simbonisa ububi bokuyeka umsebenzi nje qha. Asinankinga sidalo nomfo kaNews. Wengane zakwethu, hhayi sibonga kakhulu, sacela nisubscribe laphana ephejini lethu ngane zakwethu, nilike nishare ne-react bese siza umbono wakho ngane zakwethu. Ake nibuke-ke lapha mangiqeda ukuthi ubhale kanjani.